Sekuvele amabala ngobuholi bukaNkosazana Sibonga Ingcobo ongumphathi Siteshi somsakazo uKhozi FM. Lokhu kuza ngemva koxhaxha lwezinsolo akayamaniswa nazo. uSibonga Ingcobo usolwa ngokubandakanyeka ezimalini zomsakazo womphakathi uKhozi FM ezigcina zicebise yena ikakhulukazi esisuka ebhange iStandard Bank. Kubikwa ukuthi wenze izivumelwano namakhasimende akhangisayo okuhlanganisa nebhange iStandard Bank ukuba bakhokhe kuye ngasese. Waphinde wasebenzisa isikhundla sakhe ukuphoqa abasakazi ukuba befake izikhangiso zebhange iStandard Bank ngokungekho ohlelweni lomsakazo futhi bengawukhokhela umsakazo. Kuthi usedala ukungabibikho kozinza emsakazweni, ukudideka kanye nokwahlukana phakathi kwabasebenzi beSABC ngoba usesebenza ngendlela eshayisana nomphathi wakhe uSiphiwe Sixaso njengoba esemkhankasweni wokudla isikhundla sakhe. Kuphinde kube nemibiko ethi uSibonga Ingcobo ujola nomunye wabasebenzi abangaphansi kwakhe emsakazweni nokungumsakazo waziwa ngelikanjinji. Ubudlelwane babo sekuphenduka undabuze kwayo emsakazweni nokuphinde kuletha amahloni kwabaningi. uSibonga Ingcobo useke washaya kabunjinji wacekela phansi imoto yakhe eyibhoqa ngenduku eyinsimbi yegalofi kubuka abasebenzi emsakazweni. Waphinde wahlasela washaya owesimame esiligodlile igama lakhe obethandana noNjinji nokholele ekuthenini azachithekelwe isisu. Ezinye zezinsolo zithi uSibonga Ingcobo nezikhulu zebhange iStandard Bank bayasebenzisana ukupheka amavoti engoma ezohlukanisa unyaka neyaziwa ngeTop 10 Song of the Year ukuze konke kuvuna umculo uKhuzani Mpungose nophinde abe yinxusa lalo ibhange iStandard Bank. uSibongi uphinde abhutshuzele uKhuzani ukuma kwezinamba zamavoti okungenzeki kwabanye abaculi. Izinsolo zithi uKhuzani uzahambe eqhosha kwabasondelene naye ngobudlelwana nabo noSibonga Ingcobo ngasese azabakhombisa imiyalezo kaWhatsApp kaSibongi lapho emthumelela khona ngakuthumelela abanye abaculi abasohlunweni lodwa naye. Kubikwa ukuthi waphinde wahlomula imali emcimbini wawuhlelwe nguKhuzani nebhange iStandard Bank igcwalisa Spring Picnic. Kuvela ukuthi ungumsizi kaKhuzani noma Gezambambo okwenza lokhu ecashe ngesikhundla esinamandla emsakazweni. uSibonga sekuvelile ukuthi usezinhlelweni zokuchitha iagents esizokubala amavoti engoma ehlukanisa unyaka ngoba ikhombisa ukungakuthanda ukuqhambukela kwakhe ngokuthi afune kuvunwe uKhuzani Mpungose. Umphathi woKhozi usehlonze iVIB Mobile ukuba ithathe lo msebenzi. Uthiwa ukhetha iVIB Mobile nje ingoba uphinda wotawotana neCEO yayo lenkampani uMr Leroy Mohaneng.